Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntsuk ngenqatshana ephuza umatshitshi qomane. Bathi umfana nempande semncane odanga bathi dabethi mdala nti cha bamsukela bakithi ingane ehlaza ce. Ufunza abaphathi bezonqamala lodelushezi bathi ntombi zimdansa ngetshabe zithi umuhle webhuntsubhuntsum. Umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Dear mqeqeshi, I hope this email finds you well." Uthi umfethu-ke ngiyibhungu elenza unyaka walo wokuqala enyuvesi. Impela ngihlezi ngiwabuka amavidiyo akho ku-YouTube futhi ngenza ngale ndlela osuke uyisho. Yamuzwa. Uthi umfethu-ke inkinga engihlangabezana nayo ukuthi intombazane ngisafuna ukuyazi kangcono kanti yona ngibona ngathi singabangani. Ngithi lapho sengiyitshela indlela engizizwa ngayo ivele ithi I'm dropping a bomb. Yona nje bingibona njengomngani. Ekubeni mina lapho bengithi ngisakuyiprocess yokuthi ngiyazi ukuthi ngimuntu onjani. Manje angazi ukuthi ngenze njani ngoba lokhu sekuze kwenzeka kumantombazane awu3 futhi ngigcine ngingawinanga. Kodwa ngiluza uthi mfethu-ke kade ngiluza nje namhlanje. So ayivala lapho umfowethu. So uthe umfowethu lapha eqaleni inkinga engihlangabezana nawo ukuthi amantombazane ngisafuna ukuyazi kangcono kanti yona ngibona nje engathi singabangani. Ngithi lapho sengiyitshela indlela engizizwa ngayo ivele ithi I'm dropping a bomb. Okay. So lento mfethu ngihlezi ngichaza le video angifuni ukuthi ibe yinto because lento ngihlezi ngikhuluma ngayo. Ngithi mina zikhiphe nentombazana. Okay. So akwazi phela ukuthi ufike uzikhiphe okokuqala, ufike uzikhiphe okwesibili, uzikhiphe okwesithathu awukho umnyakazo owenzayo. Yabona? Because for the fact ukuthi uyazikhipha nayo noma uspend isikhathi nayo, uya-understand ukuthi wena uyamfuna vele. Yabo, but kufanele uyenze njani? Uyiconfirm phela leyo nto. Kanjani? Kufanele kube nesikhathi la khona uzozama ukuthi umqabule. Yabo, mhlawumbe meeting yeni yokuqala. Kufanele uzame ngayo yonke indlela ukuthi kube khona isikhathi la khona uzofuna ukumqabula khona. Yabo, mawubona ukuthi ku-tense, okay. Okwesibili make sure ukuthi aqinisekise ukuthi uyamqabula. Because mangabe uhluleka kwenze njalo, that's where angithi uyakubona ukuthi vele uyamfuna but akakabi sure ukuthi ngempela uyamfuna yini. So mangabe uzama ukumqabula usuke send message kuyena econfirma ukuthi no angizele ngomngane, angisona futhi isitabane. Yabona, mina ngifuna wena. Yabo, usuke uyiconfirma leyo nto. So mangabe wena uzozikhipha nentombazane oqala awenza imnyakazo, uzikhipha okwesibili awenza umnyakazo, uzikhipha okwesithathu awenza imnyakazo. That's where nawe uzogcina sebona ukuthi hayi lo mhlambe uyisitabane, mhlambe ngibona njengomngani. Yabona? So the moment usushintsha mhlambe kwi-date yes4 usumtshela mhlambe indlela ozizwa ngayo, usuyilahle yonke leyo ngoba yona ibisikubone njengomngani ukuthi hayi mina manginawe yabo awukho umnyazo wenzani. Yabo, siyazixoxela nje kugcine lapho. Yabo, so into ekufanele uyiqaphele mangabe uzikhiphile nentombazana, akufanele kube khona isikhathi la khona uzothi uyazi mina nkosazane sibese ngikubukile nje ngabona ukuthi hayi wena umuntu wesifazane engakwazi ukuthi ngiphile naye impilo yami engashintsha bra washo kwacima. The moment usuwenza kanjalo usuke usuyimpintshele ekhoneni ingane mangabe wenza kanjalo. Njoba ngisho ukuthi for the fact ukuthi lo muntu uspend isikhathi naye uyayithola i-idea yakho ukuthi indaba because uyamfuna. Yabona? That's why kufanele uconfirm ngani ngokiss. Mawenza kanjalo uzothola ukuthi kuba nesimo la khona usufuna wena ukumpintshela ekhoneni usumtshela ukuthi uyamthanda. That's where ezothi ke usumshanga ibhomu. You are dropping a bomb. Yabo, because akakasithola isikhathi naye esanele sokuthi akubone ukuthi umuntu okanjani. Yabona? So kube ngathi nje umshanga ibhomu. That's why azogcina njoba ngihlezi ngisho uzogcina sethi hayi ngisazocabanga no manje nayo indoda noma ngakakulungela ukujola asho noma yini i-excuse. Yabona? Because umjijela
ngebhomu. So uziqaphele mfethu lezo zinto. Ungazikhiphi nentombazane uzikhiphe. Kufana nomunye uthi hayi uyayifuna ingane kodwa manje uzoqala angayi kuyona athi hayi ngiyayifunda kuqala ngisakho iprocess yokuthi ngiyazi kangcono. No, iprocess yokuthi uyazi kangcono ila khona kufanele uspend isikhathi naye. Mangabe uspend isikhathi naye ngokuthi kufanele umqabule nakhona kufanele umhlaba ithuba malivela. Njengoba ngisho ukuthi umuntu uyakwazi umlenze yavuleka ungakazi umhlaba. Ungakazi ukubona kwenzeka lokho ukhuleka usazokubona kwenzeka, yabo. So iprocess yonke leyo ukuthi umuntu umazi kangcono ungakamtshela ukuthi uyamthanda, yabo. So I'm hoping uyangezwa mfethu akwazi ukuhlangana nomuntu 4 times akwazi uzame ngisho ukumqabula kanye because ngeke aza understand ukuthi uzengani. Mhlawumbe uze ngomngani uzogcina sekufaka ku friendzone because akazi uzothi mhlawumbe usitabana njengoba uhlezi uhlangana naye mhlawumbe udinga nje intombazane uzokhuluma naye, yabo, because usitabane noma mhlawumbe ayitshela uyasaba mhlawumbe yabo novalo. That's why ugcina ngokukhuluma kuphela umnyakazo ungakhona. So awube khona umnyakazo, zama yonke indlela uma uzikhiphela intombazane kube khona ithuba lakho nizothola ispace nibe babili kwazi ukuthi uyihlabe. Wena ayikho enye indlela mfowethu kanti usuke umkhiphela nikodla imali yakho kuphela. Ngiyaganga mangabe kukanjalo. So kufanele nisithole isikhathi nobabili ingekho khona umuntu wesithathu ozonibona nibe babili nikwazi ukuthi nenze into yenu. So I hope uyangizwa mfowethu. So uma ngabe unesifiso sokubhala umqeqeshi wensizwa ungambhalela ku-email umqeqeshi-wensizwa@gmail.com ukuze mina nawe sizokwazi sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbule-ke mfowethu umqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo, sho mfowethu.